Futhi kwabaningi amazwi akhulunywa uNgizwe njengoba kedlulisa okukhulu ukubonga uBhaka naye-ke uDr Mzimba Khalimali lapha-ke kule nsizwa ekuyona ekuthiwa ihanjiswe Mnambithi yayohlinzwa isende njengoba-ke besihlale 6 years nesidoda esithe ukuvuvukala laphana ngenxa kusolwa khona ilumbo. Kanti-ke uMzimba Khalimali unikele nge-transport ukuthi cha awuhanjwe kuyiwe khona. Sithi uNgizwe cha uyafika eMnambithi afike abanikeze i-credit yabo. Wasethi kuBhaka uma ngaye ukuntaza nje ezinye zezinto ay'khulumayo ziliqiniso. Wasethinta-ke umcimbi kakhuzani, wasethinta nodaba lukaPapaji, wathinta nodaba lwezepolitiki. Njengonjwayelo komlalo wami uyazi ukuthi sisuke sikuphathele ividiyo uma ngabe sikhuluma kanje asandi kakhulu, kodwa into esiyicela kuwe sicela ukuthi wenze sure ukuthi ususubscribe-ile walike ividiyo bese uyayilinda iziphele-ke ividiyo bese ucommente kuye khona okuzwile mina nawe asihlangane e-comment section uma ngabe kuphela le video. Oh hey, imina sengikhona. Ngani zakwethu. Ngicela ukunganipholiseli-ke amaseko. Ngicela ukukhalisana nesizwe sase-Eastern Cape esilokhu sehlela amashwa iviki neviki la mhlambe inimandla kubulawa abantu abawu-18 kwaphinde kwabulawa abantu abawu-6 bebulawa abantu ngento engayenzi sense okwakuhlasela lokho okungabalulekile. Namhlanje sivuka nendaba esithi kudlwengule abantu abayisithupha abalokhu matric ababhala umatric bese kuzoba isimo sokulimala kwenkosi yakhona intehaha inkosi yase-Eastern Cape. Le nkosi-ke yase-Eastern Cape elimele njengamanje Dr Mhlongo. Asikho isidingo sokuthi kubulawe amakhosi, asikho isidingo sokuthi sibulalane, kodwa ngineqiniselo lokuthi usenzo Mchunu njengoMinister of Police kanye no-Commissioner wase-Eastern Cape they will do all the justice to make sure ukuthi yonke into ihamba ngendlela yokuthi igebengu ziboshwe. Ngibongile ukuthi bonke laba bantu baba macingwane akade behlasele lapha iningi labo sebebushiwe, so sekulele emthethweni in the hands of justice ukuthi kwenzakalani ngakho. Kuyinto ebuhlungu kakhulu leyo. Bese ngiphinde futhi okwesibili inkulumo yami iyelanywa isimo somfana walapha eNanda kuthiwa uMhlongo. Dr Nkosi akekho njengawe, Dr Nkosi akekho njengawe. Everyone who have contributed in the pressure where someone like umfana waMhlongo ukuthi athole usizo, ngisho lowo muntu wenze kahle. Kulo mfana waMhlongo-ke abantu abangazi-ke abanye ovele waba nesinila emasendeni akhe, wamila amasende akhukhumala 6 years ephila nalesi simo ekhempile njengabhebhi. Waba nezigaxa zamasende akhule azabe mangalinganisa angalingana nokhula box amasende omabili. Can you imagine isimo esinjengaleso? Kodwa uthuleleni kunensizwa yakwathuleleni, anoma kuthiwa yakwamkhwanazi noma yakwamimana ngasi eliyansizwa imaphoqophoqo nje mawuyibunga ungathi ithini inyathelo zenkomo ayinakekile. uNkulunkulu ifihlile
leyo nsizwa-ke iyona ekwazi ukuvunululela lo muntu yam-interviewer futhi nangendlela egcizelela ngayo ithi la aku-actwa akuzona iy'keshi bese igcizelela ukuthi lo muntu usenkingeni engakanani. Yasiza nompalalo omunye wakhixa ubuso kabuhlungu elinyazwe intombazane ayithandana nayo yambhunyela nge-acid. Mayimbhunyela nge-acid lo mfana lo wakhixika mawumbuka iy'thombe zakhe eyibhuku noma umbuka esebiphile ebiphiswe i-acid. Uyabona ukuthi laba bantu basilimazela umbese webhungu. Kodwa uThuleleni wakwazi ukuthi asize lo muntu, amsize aze afike nasesigabeni sokuthi njengoba kuthiwa mayedli ngasese uya ngeplastiki boshela ukuthi apha yonke leyo nto leyo bamsiza. Manje-ke into ebalulekile leyo ukuthi sikwazi ukubabonga abantu mabenze kahle ngenhliziyo emhlophe nangobumnene babo. Umzimba ukhala imali. Umfana lo engasho kudala ukuthi umfana nje umnene lo okuyona le uNtando Mhlongo benyanga. Umzimba ukhala imali. Siyabonga ngokuthi uprovide i-transport yokuya le, hayi ngokubabaza ukukhuluma kuma-social media. Futhi ngeke ngiwadla amadla akho. Ngizosho njengamanje ukuthi mina cha mfowethu uqhubeke nomsebenzi omuhle wokusiza umphakathi nokungazami ongeyikho. Well done mzimba ukhalimali. I admire you. Nawe mfowethu Bhaka mawunganciphisa ukuntaza nje amaqiniso amaningi uyawakhuluma. Washo vele ukuthi lo muntu uzosizakala ukuthi aye esejari. Isejari-ke isifikile and futhi okwesibili angazi noma wafika kuwe noma wagcina engafikanga, kodwa kubalulekile ngakho konke lokho engikushoyo ukuthi kodwa i-analyst yakho mina based on your analyzation, because you wakwazi uku-analyze perfectly wayidlula inyanga eziningi, ngoba isifo esinjengalesi siphethe abantu abaningi belobe cabanga ihistory yabo yobufebe babo nokonakala kwabo bese bekhohlwa ukuthi kuyikho noma akusikho. Ilokho nje ngani zakwethu. Ingakho kubalulekile ukuthi abantu bafundiseke ngendlela e-right yokuthi into edinga isinto ithole isinto, into edinga i-medical attention surgery njengoba bekuthiwa lo mbhemu amasende akhe bese qine udlula isithende bekuhlinzwa laphana irabha noma ujeqe nje uqinile usushiswe yilapho. Kodwa-ke siyabonga ukuthi uphumelelile. Mhlongo siyabonga. Mzimba ukhala siyabonga. Thuleleni siyabonga. Dr. Nkosi ngithi Dr. Nkosi Ladies Meet South Africa, KwaZulu-Natal, everyone must post the picture of Dr. Nkosi and thank him and thank Newsroom Africa and thank social media, especially TikTok, and thank everyone who was praying and thank everyone that was involved for the surgery to be successfully and for the men who have no life to be alive again. Githi asoza kulibala lokho. Dr. Nkosi, you are so humble and you know what you are doing and you know your profession and you are not looking for anything else. And isibhedlela okhulume naso a private hospital, even Lugujana hospital, even is even something
but I'll go there and give them flowers. At your behalf, Tutakos. Uyobonga amazulwini, uyobonga umhlaba, uyobonga izintaba. Ngokusiza umfana omncane. Thank you very much. We admire you, we respect you, and you are the best. Thank you very much. We are honored. Bese ngidlulile esigabeni sesibili. Ngisewulo udaba la kaThatha Nkosi njengomongameli wamabhinci ngikhona la ngilusile. Angidingi inkinga. Ngisanda kukhuluma nami ukuthi uma sidinga uyereke sihlanganisa netext emelilodwa noma amabili siyereke erenke bese sifica izizwa bese siphambana nazo erenke bese senza edume ngakho kodwa ayileka bencane. La we are not here for war, we are not here for conflicts. And ngithatha amabhinqa mina ngawafaka kuma university, ngithatha amabhinqa mina ngawagqokisa imqhele ngawenza aba proud ngemvunulo, and sicindezelwe yonke ama commercial media platforms and sazokhululwa social media. Namhlanje sidinga umhlaba wonke ithi mabhinqa nganza wethu ningayivumi impi, ungayijahi impi, impi yabulala, ungayijahi impi, impi yabulala. Ngakho kunezimo nje la emabhinqeni engiyibona zenzeka engenasidingo. Lento nje akho sobala ngasiphi abekho abantu abanamaphutha nami nawo amaphutha. Umuntu uma yemisela efuna ukuphenya ibhishu angikopolote isihlama uzosithola. Kodwa iqiniso kimi sikuthenini ubuhle bami nobuqiniso bami nokubaluleka kwami kuphi, ngoba siphila ezweni elinabathakathi beyithupha. Angidingi ke into enjalo la emabhinqeni. Namanje angidingi nje izinto ezizophazamisa abantu. Yabona kunezizwe nje la ngizokhuluma ngendaba imfana wami engimzalayo ngowe industry. Angimzala ngokwesende, ngimzala ngo industry. Ukhuzana une event this coming weekend. Umhla ka2 all white party spring painting in all white painting spring picnic all white is a all white spring picnic. All white spring picnic. Ukhuzana wonke umuntu ongenalo ithikithi njengamanje ngicela aphuthume khona awuthenga ithikithi. Mina we can have all differences naye, but uma eqhamuka nesikhuni ezokhwezela ibhodo lamabhinqa, I will always clap the hands and say thumbs up. Ngithi mfoka Khuba ndodana, you are doing it for a third time. Namanje ngithi mina I wish you all the success emcimbini wakho wange-weekend. Ongalithenga ithikithi akalithenge njengamanje abe ingxenye ye-all white spring picnic e-organize ukhuzana. Akabike umuntu uba nabanye abantu. Ngijabulile mangibona uPapa G lapha eKK behlangene nama-influencers, behlangene ndawonye bepromota umcimbi kakhuzana. Singabantu abamnyama kubalulekile sisekane, kubaluleke ngawo yonke indlela. Umsebenzi wami njengomongameli loyo la anginendaba yokuthi umuntu ufila kanjani nomunye ufila kanjani, kodwa njengomongameli wamabhinqa ngithi mina sonke sengamabhinqa asiphelele
kwi-all white spring picnic. Noma ungavala kodwa yena uzovula. Ngingavalela la mina. Ngiyavala. Ayingathi ubakithi kusihamba hayi awuthi indodana nami noma isisho kanjalo sidabukisa kahle ngivalela nongaqwana ayangapho lo ngivalela ngaqwana kathi inkosi zangivulela cha ayivulele inkosi kule weekend le bakithi bese siqhubeka lo kunyeka ayivulele kule weekend kule cha kule weekend ayivulele inkosi yonke into yakhe ihamba kahle kwafanele kube imisikaka ejele kodwa kwaba umuntu ngeke ngimbulale usekho uyalwa ukhona hayi kodwa mkoti loya asambe sebeseka mkoti asambe sebeseka ngokela mbandela kanzakwethu asimeseka umkoti bonke abaculi futhi okwesibili leyo upromoter nento yokuviewwa kwabaculi kuma social media which make them money and I admire that which is excellent. Ngingaphoxeka ke mangithola ukuthi uhulumeni wakwaZulu kunomlando omubi nje la mfowethu yabona indaba ezetha la sinomlando omubi oduma besaphethe ko-economic development kunomuntu njengamanje ushawe stroke owangena ekweletini zika4 million ethenjiswe ukuthi uzoxhaswa wagcine imali yakho engayitholanga u-art and culture mawuthembisa izinto awuzenze. Okwesibili into eyithinta amaciko ungabuki okunye into ezibonakalayo ukuthi ziyaba isuccess masezeke awusondele kuzongimangaza mina ukuthi uma sineka lo ongqongqoshe art and culture angasondele emcimbini onjenge-all white kuzongimangaza mina uNtuli uThamsanqa ezoNdunankulu waKwaZulu-Natal uma ethi uphethe ngempela uma ethi umnikazi wesiswefu engeke ebe ingxenye ye-all white no government wakhe okusho ukuthi ngempela lokho kuyeprove ukuthi hayi lento ethi i-NGU le yakhandwa yimi la kwi-province yaKwaZulu-Natal ngoba mina ukuba ngakaguqula ikhanda ngathi ngaba khontulu o-premier ngathi ngaba khoduma lo hamba intaza nomswele ehlinyuka lapha emgwaqeni bethi bavala ama-potholes ngaba khoma sineka lokuthi umuntu omhle khawula ngathi ngaba khodada la isikhukwazi lesi sabe sehla senyuka kufanele sixoshwe yabo. So manje I gave them the bread, I gave them the leadership, I gave them the empire, I gave them the life. They must use it accordingly. Angisho mina ukuthi uzali mina ngizongithengela amaphampasi ezingane nizongithengela isinkwa sezingane. Indlela yami mina ngiyayazi ukuthi mina mase ngixakele ngeBreakside. Nami nginifonela nje futhi ngabudaba zalo. Awunindaba nje. Ukuthi kubalekile ukuthi do what is right. Manje ngakwenza lokho. Shame on you. I've said it. Shame on you. And you know me. And you know my history. Bese phinde futhi ngizobabaza ikhujana ukuthi emabhida
lapha kwi-all white kubalulekile ukuthi abantu bayihloniphe ngendlela okufanele bayihloniphe ngayo. Into ebuhlungu kakhulu ukuthi kuyo yonke into engiyibonayo nje kunento lento lokuyikhuza ngiyikhuza engenasidingo nje. Kunalomfana lokuthiwa ngithi mina umuntu onenkinga nobaba nje akamvulele icala. Umuntu onenkinga nobaba nje akamvulele icala, nonenkinga nowamkhuthuza nowenza la kube namarekhodi ecala. Singasebenzisi ama-issues akwi-industry bese si-attack umuntu lokhu ku-wrong. Ngizokuqinisekisa lokhu ngenxa yento eyodwa. Mina umngane nobaba nje angimngane nomcineka, imgodo yonke izinja bonke nje, yabo. Kodwa angikwazi ukuvumela ubunuku buzogcwala la emabhengeni. Ngicela mina lezi ngane asebenza nazo ezama-influencers zisho uma kukhona lapha eRopa khona sikhulume naye. Abantu abaxhaphazayo nabavula amacala bangakhulumi ngoba kuthiwa khona osethulukele. Onenkinga akakhuluma ubuntu nobudoda, akumele ubudoda bakhe. Angiyifuni-ke mina leyo nto njengopresident wamabhinca. Angisho mina ukuthi qhubekani nidebate udoti, kodwa futhi ngizokusho mina lokhu njengobaba wenu, njengomuntu oliphethe. Seningibangela umsindo manje la ongenasidingo, yabo. Futhi ne-protocol niyayilahla. Ungcono uma amacala nomangale kimi afike kimi bese ngiphunyuka-ke mina noma kungabi nalo iqiniso bese uya kuma-social media. Ngoba ama-social media la asivezela amahlongandlebe, asivezela insizwe singazazi, asivezela abantu esingazicabanga ukuthi sibe nabo phansi komthubelelabo. Namagwana angayenzi sense akhuluma udoti. Khathide bamisha yakho, khathide bamisha yakho. Yangithi umthini bamisha yakho, khathide bamisha yakho. Umfowethu wena sengishilo njoba ikhonkola izishelwa yizi nje ichaze izidlulele. Ngithi bamisha yakho. Kaze ngisibone mina isithutho esi-100% isiqhala ngale njalo.